ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni, bamba sengiyavala before you start your day. Incwadi Ephesians 5:16 nithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Bambela leli verse namhlanje, nithengisise isikhathi ngoba izinsuku zimbi. Ayikho into ebhlungu nento elimaza abantu ukuthi abantu abaningi empilweni bayisuke beyitshela ukuthi basenesikhathi, bayitshela ukuthi basenesikhathi besesemhlabeni, kanti into ebhlungu abantu abazazi izinsuku abanazo emhlabeni, abantu abayazi neminyaka esibasalele emhlabeni. Ngakho izinto eziningi kumele ngabe bayazenza, abazenzi bayapostpone, bethi ngizozenza next week, ngizozenza next month, ngizozenza next year. Kanti inkinga enkulu ukuthi abasazi isikhathi esibasalele emhlabeni. Ngakho namhlanje ngicela ungibambele lo myalezo othi nithengisise isikhathi. Ngiyacela into ofuna ukuyenza manje ungabusalingi uyipostpone. Mawufuna ukwenza ukuthile qala manje, qala namhlanje, ungabusalindi kusasa ngoba isikhathi asisazi. Awazi ukuthi zingaki inyanga esikuseze sikusalele. Kunomunye khona akazi ukuthi u6 months umsalele, uyitshela ukuthi senesikhathi esiningi esamsalele emhlabeni. Thengisisani isikhathi ngoba izinsuku zimbi, asazi ukuthi susele isikhathi esingakanani. Ngicela yonke into ofuna ukuyenza, makunencwadi ofuna ukuyibhala, qala uyibhala ungabusalinda. Makunomuntu ofuna ukumtshela ukuthi uyamthanda, mtshele manje, ungabusalinda uzomtshela mase kukusasa, mtshele manje. Mawufuna uqala ibhizinisi sakho, thengisisa isikhathi, start doing it now. Mawufuna ukuyofunda qala manje ngoba wazi ukuthi mangaka ama seconds asakusalele. Thengisisa isikhathi, izinsuku zimbi, ungabe usapostpone. Mawufuna ukuyolobola shona khona namhlanje, vuka uyotshela umalume ukuthi ngiyakhona ngomgqibelo ngoba usazi isikhathi esikusalele. Yona into ebhlungu uNkulunkulu angazange ayambule kuthina, usambulela izinto eziningi kodwa akasambuleli ukuthi zingakanani izinsuku ezisalele. Ngiyacela ufuna ukwenza kwenze manje. Mawufuna ukuthanda abantwana bakho bathande manje, mawufuna ukubenzela okuhle benzele manje, mawufuna ukujabulisa umzali kwenze manje. Ungalini kuze kushaya uDisemba, isikhathi yiso manje. Live in the now, ungapostpone ikusasa ngoba ikusasa ulazi. Onakho yinamhlanje, uphila namhlanje, ngakho yenza manje. Mfonele ofuna ukumfonela, umkhulume naye, umtshele, umncome, appreciate, usho konke okuhle ufuna ukusho, kusho manje. Thengisisani isikhathi, izinsuku zimbi. Qala ofuna ukuqala, mawufuna ukuyorekhoda ingoma ethile, do it namhlanje. Don't waste time, do it today. Mawukuthi une-idea nayo, implement it namhlanje. Izinsuku zimbi, isikhathi asekho ngoba isitha into esenzayo usikhohlisa ukuthi senesikhathi kusasele eminye iminyaka. Mawuyibuka uneminyaka ewu30 uthi hawu ngisenomunye 30 years more, kanti awazi mhlawumbe no2 years okusalele. Kwenze manje ofuna ukukwenza, uqale manje ngoba awazi noma uDisemba uzokufica yini, awazi ukuthi iminyaka ewu5 izokufica yini. Do it today, do it now, never postpone. Ungabusayi ngabaza, kwenze manje, uthengisise isikhathi. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.